Ivunywe ngabaningi inkulumo kaSiya Myeza ke laphana ke udume kakhulu ko-TikTok ke ekhuluma ke ngesigameko ke esehlele ke endaweni yaseBuhleni ke ngaphansi kobuholi ke bamaNazaretha ke obungaphansi ke kukababa uShembe ke uNyazi lwezulu. USiya Myeza ke ubeke le nkulumo ke kanje ey'nkundleni zokuxhumana. Ngicela uyizwele ke mbolo lasemakhaya, ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde ke ulike lama video. Uyabona mina nje ngamehlami lena ihlekisi ngesingami lento iyakhuluma, akukwazi ukuthi kade qeda kusabalala inkulumo ungangezwe lakhe bhodla umlilo indlulamithi amakhosi. Uma kusuka lapho sekuyoshelezwa, kusashweleziwe nje kuphela usuku, then ngaphakathi ebuhleni kuwumhlangano omkhulu kangaka owaJuly. Hey, sekunabantu abazokwehlelwa umshophi besendaweni engcwele la khona khona, even ngisho unyazi esinenkolelo ukuthi lona lihola ingilozi nomoya kaShembe ngesiqu salo, bese kuciphizeleka abantu. Uyazi ukuthi nginento yokuthi emkhathini kunento engahambi kahle yalembuso leyo mbili. If I was the advisor, bengaye ngithi mhlawumbe amaNazaretha lesiguqweni sa-12 asuke beya kusona uShembe, afake khona uShembe neloquzana nendlulamithi yamakhosi uMisizulu kaZwelithini, lento ikicace. Even kwanabo abaholi ngicabanga ukuthi bayidinga fasting, isikhathi sokuthi bakhuleke, bafase, bathola ukuthi yini lento eyenzakalayo, lento engazo babukisa nezwe kanje, umhlaba wonke uzamazama ukukhuluma. If bekuyikhaya elijwayelekile, eli-ordinary nje njengakini noma ngakithi, uma kade kunento ekanje, kuthiwa kuwe indlu, uphahla lwendlu lawela kumalungu omndeni, into ekanjena, kuye kuthiwa kuyaphunywa, kuyothathwa amanga okungenani, kuyocoshelwa ukuthi yini lento, ibangwe yini, lakaluni lolo olungaka, ngoba eyi, asikwazi ukuthi singathi into ekanje ayinayo inkulumo. Injalo-ke indaba bafowethu-ke, injalo-ke indaba-ke. USiyamyeza-ke lo dume kakhulu laphana-ke ko-TikTok. Bafowethu-ke, okwami ngifisa ukuzwa uvo lwakho nje mbukela semakhaya ukuthi kuthini okwakho ukuphawula ngale nkulumo-ke kaSiyamyeza iqondane-ke nalesigameko esingesihle-ke laphana-ke esehle endaweni-ke yaseBuhleni-ke ngaphansi kobuholi-ke bamaNazaretha-ke obungaphansi-ke kukababa uShembe uNyazi lwezulu. Bafowethu, mina ngisaphuma kanje, ngizobuya nezinye-ke ey'shisayo-ke uma ngizithola. Bafowethu, imini niqale kahle.